simple ukuthi umnike ikhadi lengane nengane yakhe because mawuthi ingane yakho ngiyadideka so sicela usenzele into eyodwa mfethu sicela usilethele ikhadi uphinde usinike ingane because nangu uma wayo wangempela yabona nje ukuthi kube kuya ngami angazi ngabe uyathula ngoba lo atholeleni angithi ngazi ukuthi ngenzeni makwenze njani sibahla ngithi uyazi ukuthi ikhadi nganginike mina hawu bengibuya njalo every month sibathi njalo bengakazi kuphela inyanga ngingabuyanga kanjani sokungangigcini kanjani phela njalo ngenyanga mina bengibuya ngifaka imali ekhaya kade ngitohoza khona ngizama nekhadi lingakuwo umntwana ungibhekele nje wasasiphulele it's super unfair for her because kahle kahle into ayifunayo nje ikhadi lengane le grant nengane yakho because manje awukwazi unqaba nezinto ubuwazi ukuthi lengane yakho angiyona yakhe ingane eyakho kanjani sibathi ingane iyazalwa ngizokutshela kwesibili futhi ingane iyazalwa uyamitha kwesiyamthola umntwana ususho kanjalo manje angithi na phela uwe phela akusiki ukuthi uwenza kanje unqabe nekhadi lengane ngaba ngiwasho lamagama ngiyalidinga ikhadi lengane nami sibahla ngisebenza ngiphila kanzima njengoba nokukhuluma uyakwazi vele ukhona into ongazi ukukhuluma ngiyalidinga mina ikhadi lengane sibahla simuse ukudasana ngento eyodwa ngicela ungenzele into eyodwa ubise ikhadi lengane yami ngikwazi ukuqhubeka nami ngikhulisa umntana nami ngibonde naye ngibe ne-family right nomntana nami kube right ayindaba ukuthi uzolongibasela ngitshela ukuthi angiyazi ingane ontona ngikhulisana nekhadi kahle kahle ikhadi ngingamnika. Sanibonani Mzansi, igama uSandile wakwaMagwazi Sibongo and welcome to another episode of Abangani Bethu. So thina la ekhaya senza into emnandi kakhulu bafethu, sisiza abangani ukuthi bahlale phansi baxoxisane balungise inkinga abanazo emnganini babo egameni lomngani. So nawe mntaka baba if uhleli lapha ekhaya kunomngani owagila okanye usagila namanje ungabusayihlupha mfethu vele wenze kanje vele usithinte lapha ku-email yethu umjoloshow@gmail.com ngiphinde umjoloshow@gmail.com then emva kalokho sobe sesikwazi ukuhlala phe kodaba lakho mara okwamanje akwenenze lento esiyithanda ibhadi nislike nisubscribe nishare nicomment lapha nama comment section kube busy kubonakala senifikile nithelelekile. So namhlanje akwesibona ukuthi umngane namhlanje ukhala ngani amakate ekhala ngobisi so bafowethu masikhale siphinde sinamukele Mzansi njengamanje nisahleli kamnandi nihleli nami nihleli nguSandile wakwaMagwazi Sibongo yabo njengamanje mase nginethezeke kanje ngibambele composure you already know ukuthi it's about to go down lalelani bafethu so njengamanje ngihleli nomngane okuyena osibhalele wasitshela ukuthi unenkinga enkulu ufuna ukuthi thina simsize singenelele kuyona so ngeke ngisamosha kakhulu isikhathi senu ngizovela ngitshela umngane ukuthi mngani awuze nalo udaba khambani so my sister yebo bhuti khambani ngiyaphila ngiyaphila nami sisi wami so ngizocela uqala uzazise ukuthi ngikhuluma nobani wakabani nanokuthi uphuma kuphi nendawo igama lami nguZandile wakwaMthembu ngiphuma eNtuzuma oh yes mama no you welcome mama mama ngibonile lapha ku-email yabo ngithe mangifunda i-email yakho ngabona ukuthi okay khona indaba engaka futhi isigaxa yabo kodwa before ngiloko ngichazela kakhulu for umbukelo sekhaya bengicela ukuthi ungihambele nayo indaba yakho from the beginning until ekugcineni kwayo ukuthi kahle kahle kuhambani. Ukushuthi mina indaba yami kanjena yes ngikhulelwa ekhaya athi mangikhulelwa ngaba nenkinga nabazali bami thatha uhixizisana nje ngenkinga ethile sangabona ngasolingi kwaphoqa ukuthi mabangixoshe ngabe ngixosha ngazama ukukhuluma nomngani wami esisuka kude naye empilweni kade nje kwase sasibambisene sincenge empilweni kuyena mngani ngangimthembi impela ukuthi ngaphandle kwakhe nami angikwazi ukuphila bafonela yena ke ngamtshela ukuthi mngani la nginenkinga soso ngixoshiwe ekhaya nesisu sesisikulu futhi sengizodeda umngani angaba nankinga ngaye wathi hayi welcome mngani ngeza sizohlala nawe la engihlala khona nomyeni wami ngoba indle ngikhona uzohlala nje uhlale until uzukhona ukukhululeka ube nengane yakho ngaphandle kokukhathazeka hawu nami ngakhululeka ke ngahamba ngaya kuyo umngani wami mangifika kumngani ngateta after sengitetileke kwakuphoqa ukuthi ngizama ukuthola umsebenzi wapha umntana sevelile ngawuthola umsebenzi ngawuthola endaweni ethe ukuqhela la kade ngihlala khona nomngani esekudeni hayi ngamtshela ukuthi hayi mngani ngoba ngikuthembile ngaphandle kwakho nami angikwazi ukuphila ungisizile wangitakula ubuzimene ebengikubo bengisacela ukungisize kanjena ke manje ngithola itoho la ngitholile khona itoho kusekudeni ngizokwazi ukuthi ngikucele ungibhekele umntanami ngizothatha konke nje nekhadi legrant ungihlalele nje nawe umkhulisele yena ngizobuya ngize kwena hayi ngahamba ke ngawuthola utoho ngahamba ngawutohoza la ngitohoza khona
Hayi kwangaba nankinga nje kwa right nomngani kwakuhle nje yonke into kwa right. Inkinga nje iqala ke manje mase sokuphelelwa yitoho. Ngiphelelwa yitoho la engikhona sengifune ngibuyele kuye umngani back ngimtshela ukuthi umngani ngiphelelwe yitoho ngicela ungibusele ikhadi lami legrant. Kanye nomntanami ngikhona nami uqhubeka nempilo nomntanami isibonde ndawonye ngimnakele njengomzali angisasebenzi. Umngani seyanqaba ke manje nekhadi lami legrant unqaba nengane unqaba nje nako konke uthi angikwazanga ukuba umzali angikhona ngikhulisa umntanami. Manje ke ngisacela ukuthi ngihlanganise naye ke nje wangibhalele la. Ngikwazi ukukhuluma naye nani ngincengisela abuyisa ikhadi lami legrant ngiyadinga. Angikhona ukuphila ngaphandle kwalo. Yes. So ingane ubeqhubeka egadele yona sonke lesikhathi usebenza. Ayibeqhubeka engigadele umntanami. Okay. So manje into izele lana ke manje ufuna silwe yipi part njengamanje. Iphathi nje ufuna ilwe kakhulu iphathi ukuthi kubuye ikhadi. Hayi ikhadi lami legrant ngiyadinga. Kakhulu ngidinga impela ngisebenza phela manje. Alright. No ngizwa kahle. Ngicela ungichazela lana ke siswami ingane wayishiya naye inangaki mhlawumbe. Khona ngizozama ukuthola ukuthi kahle kahle lo muntu mhlawumbe usuphile naye isikhathi singanani. Hayi yasikhulile ayisuhlanganisile unyaka ngikhathi ngishaye na 1. Yakashiya nje sengikhulise na 1 year. Inangaki manje? Hayi manje seyila ko 8 years. 8 years. Usekhulile umntwana. Siyafunda yesekhulile. Usekhulile. Okay cool. So into elwelwayo wena udinga ikhadi legrant on top of that nengane yakho uyayidinga. Ngiyayidinga nengane kodwa nje kakhulukazi cha ngidinga ikhadi lami legrant bandla. Nengane ngiyayidinga. Alright cool. Okay ngicela ukuphinde sibuyele lana ke umngani wakho emva ukuthi usumchazelele ukuthi uphelele umsebenzi impilo ayihambi kahle so udinga ikhadi legrant udinga nengane yakhe eduze kwakho uke wathina ukwayithatha kanjani yonke lento le. Ungijikele manje angisamthole efonini ungiblockile ndawo zonke akusekho nje sikwazi ukuxhumana khona naye since ngimtshelile nje ukuthi ngithola umsebenzi la kuqale khona ukubheda kwezinto impela akasayingena indaba yami uhleli nomntanami uhleli nekhadi lami akwakwazi manje ukuthi ungitshela ukuthi umntana egula akakwazi nje kusoluza uthi uthe xa konke nekhadi ndawonye asisakhona ukuxhumana kahle ngisho ngangixoxisana nje kahle ayisekho relationship enhle phakathi kwami naye njengomngani. Ngiyasizwa mfethu isitori sakho ngeke ngisakumoshela kakhulu isikhathi ngizovela ngifuna sihlale udabeni sibize umngani naye azochazisa lakhe le story. Ngajabula kakhulu nami ngibona ade ngibhalele ke. Thank you my sister. Bafethu nizwile istory la sidinga ikhadi lengane sidinga ingane because umngani kamama la usenqaba nengane unqaba nekhadi legrant yengane so yonke into unqaba nayo so thina sabangani bethu sumjolo show songenelela ukuthi sikwazi ukusiza usisters athole ikhadi lakhe aphinda athole nengane yakhe lesekunqatshwa nayo ekubeni euma wayo uyayidinga vele ingane eduze kwakhe so mina ngingabe ngisamosha kakhulu isikhathi senu bafethu lokhu ngichaza into eziningi angivele ngibiza umngani naye ezochaza iside lakhe le story sibone ukuthi le ndaba namhlanje sivala kanjani sibiza umngani. Hello my sister. Uthini njani? Siyaphila njani wena? Siyaphila. No man right. Ngizocela uzazise nje ntombazana ukuthi ngubani wakabani nanokuthi usiwakuthi le ndawo so that umbukeli wami ezokwazi simhleli nobani. Igama lami nguSibahlwa kaMkhize ngisuka kwaMashu. kwaMashu. Okay, welcome Mamkhize. Siyabonga mama. So mama uyamazi lo muntu engihleli naye? Yebo ngiyamazi. Alright, ukumazi kwakho umazi kanjani? Ngizothi umngani wami weyimanga ngoba usaphefumula. Umngani wakho imanga. Okay cool. So umngani wakho mfethu lana kunodaba afuna ukudlulisa kulona that's why ikubizile la ekhaya ufuna sizama ukuthi silungise lolo daba sihleli sonke sobathathu yabo. Alright. So my sister yebo bhuti nangu umngani ke mfethu ahlala ephe kodaba. Sawubona Sibahla. Yebo sawubona nje. Yani siyaphila. Into yenza ukuthi ngibhalelana ke uzathi usaphefumula nawe. Ngisathu senza ukuthi ngibhalelana ke ukuthi ngikwazi ukuxhumana nawe kungibisele ikhadi lengane yami leli ngakuwe. Nawe yalazi ke vele. Ikhadi lengane yakho uqhamuka lapho uzofuna amakhadi. Hayibo awusazi Sibahla ubhenge ngikupha ngithi nje uyazi ukuthi bengiyotohoza ngidinga ikhadi lengane yami leli ngakuwe. Ngingakho ngise ngabhalela ngapha ngiyakubona ukuthi uyangoqa nawe. Kuzo zonke nje into ekhona emhlabeni ngicabanga ikhadi. Kwayona ingane yakho ibuza sikwenzakalani ngayi right yaphilana. Ayona ingane yami kanjani manje Sibahle khosi ingane ngakunika ngesihle ngacela ungibhekele yona ungigadele ngesihle. Emva kwaloko manje wona usewunqaba nekhadi unqaba nengane. Ingane eyami. Yakho kanjani Sibahle ingane iyazala uvele nje ube nayo. Uyayizala ingane. Yes Sibahle sicela usisize ngento eyodwa phela la. Into akubizele yona umngane wakho isimple ukuthi umnike ikhadi lengane nengane yakhe because uma uthi ingane yakho ngiyadideka so sicela usenzele into eyodwa mfethu sicela usilethele ikhadi uphinde usinike ingane because nangu uma wayo wangempela. Yabona nje ukuthi kube kuya ngami angazi ngabe uyathula ngoba lo athuleleni angithi ngazi ukuthi ngenzeni makwenze njani Sibahla ngithi uyazi ukuthi ikhadi nganginike mina hawu bengibuya njalo every month Sibahle njalo bengakazi kuphela inyanga ngingabuyanga
kanjani sokungangigcini kanjani phela njalo ngenyanga mina bengibuya ngifaka imali ekhaya kade ngitohoza khona ngizama nekhadi lingakuwo umntwana ungibhekele nje simple that is super unfair for her because kahle kahle into ayifunayo nje ikhadi lengane le grant lengane yakho because manje awukwazi unqaba nezinto ubuwazi ukuthi lengane yakho akuyona yakhe ingane eyakho kanjani sibathi ingane iyazalwa ngizokutshela kwesibili futhi ingane iyazalwa uyamitha kwesi yamthola umntwana ushusho kanjalo manje angithi naku phela uwe phela kube akusiki ukuthi uwenza kanje unqabe nekhadi lengane nami ngaba ngiwasho lamagama ngiyalidinga ikhadi lengane nami sibahla ngisebenzi ngiphila kanzima njengoba nokukhuluma uyakwazi vele ukhona into ongazi ukukhuluma ngiyalidinga mina ikhadi lengane masibahla simuse ukudasana ngento eyodwa ngicela ungenzele into eyodwa ubise ikhadi lengane yami ngikwazi ukuqhubeka nami ngikhulisa umntana nami ngibonde naye ngibe ne-family right nomntana nami kube right ayindaba ukuthi uzolongibasela ngitshela ukuthi angiyazi ingane ntontona ngikhulisanga kahle kahle ikhadi ngingamnika kodwa indlela enza ngayo engingayithandi angidle ngenza ngayo makwenze njani ayikho into ozongitshela ukuthi ngikhohlakele sibani ayikho into ozokhuluma ukuthi ngikhohlakele lana ngonakele kanjani ngumzali ngikonakele kanjani ayekho nje umzali wenza into wona nje inkinga yakho ukuthi uselfish ucabangela wena wena uyimpempa hayi mina ngahamba lapha ngaye endodeni ngihamba ngawudikadika indoda ngoba ngenzela ukuthi ngibe nengane ngangaya ngiyofunela wena umsebenzi lapha ukuthi uphile ngawo ngane yami ubuya kuyo lonto tosiyenzani ingane ngase ngenzani ngakucela ukuthi ungibhekele sibahle nganinaka nomntwana ngifaka imali yini ukucela kwafuna ngenze njani kanti ucela wenze njani ngakhuluma nawe kahle nje savumelana yini manje senze ukuthi uba ngumsindo ngoba phela ikhadi lami yini senze ukuthi uba ngumsindo sibahle phela na ukukhulile mawungaka sebenzisa lokhu ucabanga awunangani awunakhadi ikhadi okwami akubuye kimi ubuyiswa yini ubuyiswa ingane yami umsebenzi ungiphelele ngikutshelile sofuna ngenze njani ke ngifele ngitshelaphi hayi bangithi ngathamba ukuthi ngithethe umsebenzi ungiphelele wakho ukuthi ungiblock yes because sibahle usumblockile akasakhona ukureacha akasakwazi ukuthi akhulume nengane yakhe ikhadi lengane likwena unempilo losise kumele ayiqhubeke ayiphambili impilo yakhe uyasho ukuthi asasebenzi fine umblockile mina ngimblockile ungiblockile sibadla ngikuthola indawo kube bengithola imfonini ngabe ngihambile ngokukhuluma nawe ngimdala mangengaka ngibhalelela ngoba ngingazi ukuthi bazokhona ukukuthola sihlangane sibahle ngiyalidinga ikhadi lomntana nami ndoda ngicela ungenzile phela ungibuyisele ikhadi lomntana nami ngiyalifuna ngoba phela mangisathi ngiyacela ngiyabona ukuthi wenza lento wenza ngiyalifuna kahle wena ufuna ikhadi noma ufuna ingane empela nje ngifuna ikhadi lomntana nami kodwa nengane ke ngiyifuna kodwa into engifuna kakhulu ikhadi lomntana nami because phela ikhadi imali yomntana nami sibadla ibuye kimi phela manje akasasebenzi because manje akasasebenzi ufuna ukuzama impilo ahlanganisela akwazi ukukhulisa umntana wakhe nomntana wakhe lo nqaba naye wena kumele abuyele kuma wakhe akwazi ukuthi uma wakhe akhulisa isimo sami la ngiqhamuka khona ndoda safuna ngenze njani ngiyayifuna ikhadi lomntana nami uyazi kube kuya ngazi hayi asebenzi ngamaqila mina ngicela ikhadi lomntana nami what do you mean ngaba ngifika ngala losisa ngishiya kusona ngitshela ukuthi izimo asikho isidingo sokuthi ulandise ihistory la engekho mthetho ngicela ikhadi lomntana nami sibadla alright uma ngisho sanginandaba mina nekhadi uyangazi ukuthi angiswele kwaleyo ngane yakhe leyo ibiphila kahle beyiphila kahle ukuthi bahle umntana nami ngiyafika la ngafika la ngithi ngizombheka oqala ngize ngifike ngimtshotha ngamfica ungcolile umntana nami akajabulisi ngisho umbhekile ebhuti emzimbeni ngathi usingane nekhwashi kodwa lo muntu inyanga nenyanga mina ngifaka imali inyanga nenyanga uyahamba yokhipha imali esekhadini lomntana nami negrant emva kwalokho akwazi ukubesa umntana nami kokuyizingubo nje ongathi ngathi uphiwe ubani cha ngiyadinga ikhadi lomntana nami sibahla simusulo sidasana umdala mawungaka nawe tholo wakho umntwana yes ngihambisana nayo sisters into okufanele usize ngayo la sibahle because umntwana yes uyavuma ukuthi umgadelile ingane yakhe and uyificile iyaphila yabo but manje into eseyidinga manje udinga ingane yakhe udinga nekhadi lomntana bakwazi ukuqhubeka bona impilo yabo babe right na ukuthi kanjani akaphiki ukuthi umsizile angana uphiki ukuthi ukusizile angiphiki ukuthi umsizile into engiyidingayo nje ikhadi lomntana nami angiphiki impethu umsizile mhlawumbe bhuti uyafisa yini ukwazi ukuthi kwayona ke leyo ngane leyo ekhulumisa kangaka lesiyenza ukuthi azangibizela amakhamera uzochaza-ke manje uzochaza lento engenasidingo sibahle into engikulandele ngicela ikhadi hayi ukuchaza uyachaza manje akekho umuntu othecela ukuchaze la ikhadi qha into ngabe unginika yona ihlangane ihlukane sibahle ngiyacela ndoda umngane uyona family yami ngomsizile-ke ngiyabona ushiya ingane wena uzangibizela amakhamera njengamanje uzongibizela abantu engingabazi angizokwenza njani angibizeli bona sibahle funa ngizoguqa phambi kanjani hayi kodwa uyambona ukuthi ngiyadinga mina ikhadi lomntana nami ngiyalifuna ngiyalifuna sibahle ngoba manje mangithi ngiyadinga ukhona ukuzwe ngiyafuna yabona mawakhe nami ngifuna ukuhamba nawe ngihamba nawe impela Nkosazana ungangizwa kabi kodwa ngicela uswehlise umoya njengamanje sizama ukuthi silungisa kanjani because nangu sibahle ukhona ufikile la so ngicela uswehlise umoya sizama ukuthi le ndaba siqeda kanjani yabo le nto le so sibahle ugcina ukuthi khona iside ofuna ukulichaza nawe ne
sichazele iside emva kweside ukwazi ukuthi usize ngekhadi usize ngangani thina sobe sesiphuma kwena. Uzoqamba But into eyenzeka la ukuthi usisi wangifonela. Sengisaba ngisho kumbiza ngegama ngoba angimazi ukuthi unhlobo umuntu. Usangazi. Wangifonela engitshela ukuthi isimo asihambi kahle. Ukhulelwe and akakwazi ukuthi asho ukuthi ubani babengane ngesimo sokuthi naye akekho right. Hawu sibahle nawe bongakhamaza kumntanami. Abazali bakhe bayamxosha. Umuntu. Hayi umuntu ungabothi uyamazi. Ngathula nami umuntu umuntu wesifazane noma ngabe yini leyo ebuhlungu engamehlela umuntu nami ngingafisa ukuthi ngimsize. Waseke ngitshela ukuthi ke udinga indawo yokuhlala. Udinga indawo yokuhlala since ekhulelwe akazi ukuthi uzokwenzenjani nanokuthi lengane maye30 izoyondla ngani. Yes. Bese ngithi mina akunankinga ngizozama ukuthi ngikhulume nomnyeni wami siyilungise lento ukwazi ukuthola indawo yokuhlala. Wafika wahlala kwa right nje samphatha kahle ubedla into ayithandayo ama cravings akhe aziwa yimi. Kwashaya isikhathi sokuthi ateta. Umeteta wateta kahle wabuya wezekhaya ingane wayishina 2 months. 2 months. 2 months sibahle. Hayibonanga umuntu bo. Hayibo. Nangu uzoqambela amasobala mangaka 5 years wakhuluma ingane ngamshiye nonyaka mina. Futhi ngamshiye nonyaka. Uthe usisi wami mina. Ngamshiye nonyaka. Nonyaka ngashiya ngamshiya ingane na 2 months waphela ingane sa 2 months isadinga ibele lami ngamshiye nonyaka. Wamshiye nonyaka. Nonyaka futhi akamasokhuluma manga. La sibahle ethi ngifuna izwe kahle lento umama wengane wayishiya ingane kuwena inonyaka. Ngesimo sokuthi kumele awuphantile ingane yakhe aphinde futhi azame nempilo yakhe. Yes exactly yona into asasibhalele yona leyo. Hayi ngamshiya nonyaka sibahle. So wena mawukhuluma indaba ka 2 months manje uyangidida kwamina ku2 months uqhamuka uvela manga 5 years emdala nje. Sebelidla imali yami. Angizwanga. Leyangane ibeleleki no 2 months. 2 months isibhedlela yalandwa yimi. Ipampers ibithengelwa yimi from izalwa. Hayibo kuze kube manje njengoba isesikoleni nje kuyimanje yimi uyitshontshe esikoleni se-school fees esikhokhelwa yimina. Uyangidida ke manje sibahle. Hayi ukhuluma manga. Ingane yami leya. Ingane yakho kanjani because phela nanguma wengane. Ingane yami nginobufakazi balokho. Amanga. Unobufakazi. Abukho phela ubufakazi obudlula uma wayi ingane. So manje ufuna senza ama DNA ukuze sikhona ufeme ukuthi ingane yakhe. Ngoba kushuthi ke phela umuntu omubi yila. Manje ukuthi ngithwala icala ngokuba nenhliziyo enhle kwami. Wengane ushunga yakho yephi. Ngine-proof yalento engiyishoyo njengoba ngithi ingane yami eyami. Angazi ukuthi kupho okudlula lokho engizonivezela khona njengamanje okuzokwenza nibone ukuthi eyami ingane. Hayibo. Ngicela ungazi ukuthi emhlabeni umuntu okazi ayelo omunye umuntu ngiqabuka ngawe lokho okusha okufika nawe sibahle la. Mina ngangikwazi ukuthi ungumngane ukuthi ke umuntu uzalayo ubaba emhlabeni okuthiwa akanangane. Yebo futhi. Ngathi khona unayo information enjalo. Yashintsha manje ukuthi eplatini. Ukushintsha kanjani manje? La akubuka. Hayi akwazi ukuthi ngasho no yazi kwenzakalani. Hayi akwazi. Buka. Akwazi. Angithi wena uyitshela ukuthi usile. Ayikho into engizoyibuka la. Into engiyidinga ngikhathi lomntanami Azama ukulungisa lento azama ayikho into engizoyibuka into engiyidinga ngikhathi lomntanami legrant kuphela. Into enzakalayo ama wakhe la ilokuza le affidavit le. Affidavit. Yes. Uyamvumela ulokhuzana usibahle la ukuthi uma umntwana. Hayibo. Yabo? Shuthi kahle kahle sengiyadideka la wena umntwana owakho ngesimo sokuthi ngoba umuntu mengenangane ingane like mina wenza lo bugebengu bakho yibo usibahle usigebengu nyakwazi ngangishaya ngiyayibona i-affidavit iyavuma lapho usigebengu lona futhi lona uhambile wayoxoxa nama-social worker ngabe udecide ukuba i-guardian yengane awuvele uyithathe uhlale nje nayo kufanele kube khona izinto ezenziwayo uthinte nama-social worker yonke into ube neshow yokuthi wenzani. Yes. Hayi wena uxoxile nje nama-social worker uyazi ukuthi nifumbathiseni kuze ngivume ukuthi umntwana lo kube ngowakho ngenkani. No mawakhe wami umntwana ikhadi elami ngiyadinga. Yes my sister. Ngeke iyashayisana yonke lento le. Ama-social worker ayekela ingane yakho ezandleni zakho my sister. Uma sister unegunya 100% ukuthi umntwana owakhe. Shuthi la ngathi yashintsha ke lento ngiyabonga sister. Ngathi yashintsha ke lento mase because manje ama-social worker mangicabanga ngokwami ukubuka kwamanje istory angakasazi kahle but ngokwami ukubuka ngicatha amnikile umntwana ngesimo sokuthi wena ubungekho. Yebo ngingekho futhi ngiyozama phela lehambeni uyazi ngahamba kanjani ngingekho ngiyozama because ngizama ukuthola istory la siswama ngacabanga ngihamba nawe impela so manje ngifuna ukuthola ukuthi
as ama-social worker ngenelela ukuthi umntwana amnyisa ngala kusibahle kanjani kanjani ngoba lapho? phela nayi Uma ilokhuzana wena bawumzali present. Sifike kanjani? Exactly. Hayi usibahle ngamchazela lapha ukuthi impilo ifike yaba njani. Ngingakho ke sekhethi ukungishintshela hamba ayongihamba ngemuva ema-social workini ayokhuluma nawo ukuthi amenze ubufakazi obugcwele umntwana wakhe. Okay. Mina impilo beyimbi la kade ngikhona. Yes. Bekungekho lula. Yes. Ngizamile impela ukutohoza lapha nabhuda bonga tohoza itoho angasile ngibamba ngiyeka. Kube nzima nokuthi nje ngiposta imali lapha ekhaya. Yes. Yeah, yes. but- Okay mawakhe it's fine. Mawakhe Intombazane nginawe iyalinga. ngifuna asilungisa sibuyele la cause manje ngathi kube khona la oze khona nendaba yakho wangangenzela iqiniso. Ingane yakho wayishina ngaki kusibahle. Empeleni nje mase ngikhuluma iqiniso yayinawo 2 months. Wayishina 2 months. Yeah, beyino 2 months. Manje lo nyaka ubungitshela ngawo mina. Cha bhuti phela nawe uyazazi izimo zempilo. Ngahamba ngamshiye no 2 months kodwa imali bengiyifaka ekhaya. Imali bengiyifaka bhuti. Okay. Ngiyifaka yokuthi amnakekele umntwana. Noma de kuba nzima ukubuya ngezimo ezilapha ngikhona. Kodwa imali bengiyifaka. Bufaka malini? Hawu bengiyifaka imali sibahle. Ubufaka malini? Enyanga nje bokuqambe namanga ukuthi umntwana uyagula ngufake nje imali engaphezulu ka 1000. Wow. 1000 Shuthi kuyaphezulu. 1000 angikwazi. Ngicela ungitshengise iproof. Zonke Zonke izinto manje sezenziwa no. Angithi njenga mina ngifika nobufakazi bayo yonke into engishoyo. Ngicela unginikeze iproof yalento oyishoyo. Ukuthi wena imali ubuyifaka. ngingufakazi mina. Ngumama wengane bengitohoza ngiyifaka imali. Iyiphiki iproof engiyidingayo. Okay mawakhe mina ngiphinda ngibuyela kuwena futhi sisters njengomuntu osibhalele yabo ngikhathazekile ngawe ngifuna ukukusiza. Ngiyadinga le Ungangizwa kabi ngifuna ukukusiza ntombazana. Yeah. Akwesibuyele la emuva kancane. Yeah. Uhambe ingane na 2 months right? Yebo bhuti ayina 2 months. And then mawufika ngale emazweni labo usebenza khona uthi ubuyifaka imali. Bengiyifaka imali. Ububuya futhi uzobavakashela. Yeah, bengibuya. But ngifuna ukuthola ukuthi la ama-social workers umthetho la eSouth Africa shuthi ukuze ama-social workers abeke ingane ezandleni zakhe. Ngiyacabanga ukuthi shuthi ubumuntu obungekho empilweni yengane. Because bebengeke bathathe leso sinqumo ukhona ezuma wengane. Because manje ngizama ukuhamba nawe la ntombazana ungangizwa kabi. But kufanele ngikuthola ukuthi kahle kahle silwelani la. So that ingadidisi nombukelo ohlele ekhaya dide usikahle kahle yini le ekhulunywa lapha ya because manje nabo ngathi nabo sebedidekile ngoba nami ngididekile. So ngifuna usibuyisele emuva usichazele kahle ukuthi okay ingane uhambe na 2 months right? Yebo bhuti Okay, kahambe na cool. 2 months. It's fine ngeke ngikujaje lapho but uthe wena unyaka. Hayi. But kulungile because silungisile leyo. And then uthi ubuyisenda imali every month right? Yeah, bengiyifaka imali njalo ngenyanga njalo. Ububuya futhi uzobavakashela. Hayi bhuti ekubuyeni ngechabe kuba nzima ngoba phela lapha amatoho lade ngiwasebenza lapha ngibamba ngiyeka ngigcine ngingasabuyeki nasekhaya. Nazo-ke. Hayi kodwa Mawakhe yena ungikhuliselile sibathi ingane. Engingakusho nje kuyicha ungikhuliselile. Mawakhe wait. Mawakhe uyangiconfuse yes. Ima awubungabuyi sonke lesikhathi lesi. Hayi bekungabuyeki. Nami bekungasiki ukuthanda kwami bekuba impoqo. Ekhaya kubuywa ngemali. Mayingekho imali befune ngenze njani bekungabuyeki ekhaya kodwa wena umntwana bengimuzwa sonke isikhathi efonini uyaphila unjani uyakhula yini manje uyasichazela ngithe mina ngicela angivezele iproof yokuthi imali ubeyifaka ngicela leyo proof Okay. le ngane imingangena la ikubuzo kuthi ubani uma wakho ingakhomba mina ngoba ikhuliswe yimina phela kufanele ihlalile nawe Yeah, ihlale naye vele vele. kodwa ngumama wakhe ngokwanele mina ngiyalidinga ikhadi lomntana miloko nje ngime ku Okay sibahle okay siyabona ikhadi ukuthi sidinga ikhadi and everything ngiyayizwa lento and siqala ukungiconfuse. Sibahle ingane inangaki manje? ingane njengamanje ngoba ina 8 Ina 8. wayishiya nonyaka So uno 7 years ungekho empilweni yengane. kwenzeka kanjani wayilona lelo khadi akhuluma ngalo Yes. akalazi ukuthi la khandwa kanjani angilazi lo washiya isitifiketi sengane ngoba ngisho ukuthi wahambe engavalelisile kodwa phela lokho akushintsha ukuthi umntwana washiya wami isitifiketi sengane njengoba bethi ufuna ikhadi wali facilitate ikhadi kodwa lokho akushintsha ukuthi Walifasibhalise umntwana wami owami umntwana sibahle konke nekhadi nangephutha ke nangebhadi inkosi yami angeke azakwazi ukuyithola ikhadi because ingane since ngumuntu velo affordayo okwazi ukuthi ayenzele izinto ngayithatha imali ngayifixa for ukuthi ikwazi ukuthi ifunde le ngane ayiswele lutho idla ukudla ekuthandayo igqoka into ayithandayo ihlala ifunde esikoleni esithandayo so nje ayikho nje into angathi uyayenza ngisho ngalithatha leyo khadi ngeke limsize ngalutho Okay mawakhe njengamanje ngikuthanda ngento eyodwa ntombazana ukuthi manje usukhuluma iqiniso so nje ngino 7 years ngiyisevela lengane ukuthi ihlale kahle Yes because manje sengifuna sibe nonembeza silethe uAfrica la kule story sethu yabo ukuthi ma umngani wakho ukwenzela ifavor wakhulisela umntwana for 7 years not even 7 years 7 years and 8 months because wena wahamba nini
2 months. Ngamshiya kuna 2 months. Wamshiya na 2 months. Yeah. Okay, shuthu u7 years no 10 months ungekho empilweni yengane. Ne? So umngane wakho ukukhulisela ingane all these years. Ne? Yeah, ungikhulisela kodwa basazivumela. Yabo nje kodwa akufunde ngabe mina njengomuntu obezama ukulungisa izinto, njengomuntu obeba nobuntu nenhliziyo enhle, ebese ngithwala icala. Njengamanje ngithwala icala engingalazi. Ngizofela ukuthi ngenze into enhle. Shuthi bekufanele ngenze njani manje lengane ngiyilahle ngoba nakhe yalahle uyena. Kufanele ngiyilahle mina imizamo yami yonke. Akufunze ngabe wenza kanje lokho, kufunze ngabe uyabonga ngoba ngimenze umuntu. Ngiyabonga ngoba nakho mina uNkulunkulu engangiphanga izingane ngibonge ukuthi ngithole kodwa ngiyabonga phela ukwazi ukuthi umntwana kodwa phela ngithole ngendlela right ngimenzela into enhle omunye umuntu bengeyakwazi kunzima kabi ukukhulisa ingane akudlala ukuthenga ubisi akudlala ukuthenga amapampers ngoba wahamba nebela ngazi ukuthi ubethu uyincelisabi hayi akunankinga akaze nje lo uyangihlangela lo usengiyakuhlanyela manje sibahle uhlangela ngomntanami ngomntanami akakwazi ukubonga aka-appreciate udoti nje wentombazana ukulungileke ngudoti kodwa ikhadi lengane yami ulashayisa esandleni njengamanje elomntanami ikhadi akazazi noma ufuna ikhadi noma ufuna ingane ufuna ikhadi lomntanami ufuna ikhadi lomntanami nengane ngiyidinga kodwa ikhadi ngiyafuna okay right mawakhe ngoba nginawe mawakhe yabo ngicela sibuye azizame ukuyilungisa lento le njengamanje because ngiyayibona ukuthi ayibalansile yabo ngiyadinga mina ikhadi ayibalansile udinga ikhadi lengane kodwa ubungekho empilweni yengane for 7 years. Yebo kodwa phela bengizama ade ngikhona akusuka ukuthi bengihleli nje mhlambe ngincela ithupha ubuzama busuwenzani mawusuzamile yini obusuyenza hawu phela ngiyenze ukuthi uzame kungazameki Nkosi yami sofuna ngifele lokho yini bengingakhona ukufaka imali ekhaya kodwa kona ngizama kodwa uthi manje ubufaka imali ekhaya hayi sibahlaya msukuyenza lento ngifaka imali ngifuna ukwazi ukuthi yiphi lengane ubuyonza because shuthi akuyona le mina engikhuleni ekhulele kumina shuthi akuyona hayi kodwa mawuthi wena ubuyondla shuthi akuyona le ekhulele kumina hayi so asenze kanje mawakhe angazi ngempela ukuthi uhlulwa yini ukubonga ngazi ufunani kimi ngakwenza umuntu ngakuthatha abazali bakho bexakekile wena kodwa namhlanje mina umuntu omumbi ngifela ukwenza kahle kwami okay sibahle ngiya understand mfethu ukuthi umoya wakho uqhamukaphi ne mawakhe akwezama ukuthola i-common ground njengamanje mawakhe usibhalelile siyabonga yezo but manje into ebhlungu kakhulu for thina ukuthi mfethu usiqambela amanga yabo awubanga neqiniso estoryini sakho khathi usichaza yabo yebo so ngisanawe ngisafuna ukusiza ungangizwa kabi so njengamanje ngifuna sithole indlela ukuthi mhlambe usizakala kanjani ke manje nokuthi ube khona kuphathe ingane yakho yabo because njengamanje ubungekho for 7 years and okubalekile kuwena ufanele ukwenze njengamanje ukuthi uzehlise ube umzali ukutshengisa ukuthi lengane yavundla la kuwena and iyasika mangabe ukhuluma ngayo yayizo lonto le so kwezama ukuthi sibuyeleke manje ngiyavuma mfethu umuntu namaphutha nawe but ke buya ke manje buyisa ingqondo leli khadi okhuluma ngalo uyachaza ulokhuzana usibahle la umuntu ade hleli nengane yakho for 7 years ekhusela ingane yakho enika impilo eyenza sho ukuthi ilalidlile yenzalani kwenzakalani and ubungekho for those years you understand so njengamanje ntombi ayikabi akwezizame nje ukuthi sibuyise kahle ingqondo sibuyise nonembeza sibone ukuthi lento silungisa kanjani ukuze ukwazi ukuqhubeka ube ipart of ingane yakho yabo so njengamanje yabona le ukuthi ufuna ikhadi angeke isasize because uyasho ukuthi ikhanda imali yayo yegrant ingane uyayibeka for ukuthi masifunde ikwazi uyifundisa ngayo ingane ne lento isingena ama social worker override umthetho usuphakathi kule ndaba yakho angeke vela sakwazi so already isingwiji khwebu ayisakhulumeki in terms ukuthi ingane uyiwine over and phinde futhi ukuthi ukwazi ukuthi uphinde besempilweni yengane yakho mina futhi ngicabanga ukuthi into engayenza nje ngoba bengikuma plans okufuna umuntu ozosisiza lapha ekhaya sinomnyeni wami savumelana ukuthi mhlambe ngoba manje usethe ukhulu umntwana mhlambe singase sidinga umuntu ozosisiza into engamsiza ngoba anginayo inhliziyo embi anginayo inhliziyo ezondayo angimzondi ngamsiza ngoba wayexakekile namanje ngisafisa ukumsiza ngoba ngiyafisa ukuthi ingane imazi uma waye wangampela angikho selfish ukuthi sengaze ngimqhelise kumzali wakhe umntwana so into engamsiza ngayo besifuna umuntu ozogada ingane uma kokuthi uwilling ngingazama ukuthi ke ngikhulume nomnyeni wami ngimchazele isimo ukuthi kwenzakaleni ebese ke siyakhulumisana naye ebese ke eyabuya khona ezothola isikhathi azospenda nomntwana wow that makes sense angazi unizwa kanjani mawakhe hayi akunankinga but kodwa phela ke kufanele asha akuchaze manje ngizwe ukuthi ukukhulumela phezulu kwephuzu lamalini
Angikwazi ukuthi ngavele ngive umsebenzi ngingayizwile Shuthi imali. Umuntu wesifazane ulwa nemali. Hayi imali mfethu imali Angikwazi ukudalula imali esingakunikeza yona njengamanje phakathi kwabantu kubona wonke umhlaba. Hayi bafuna phezu kwenani bo. Ngiyacela ukuthi ufike ekhaya sikhulume sobe sesikhulumile nanomnyeni wami ukuthi sizokulungisela malini khani uzokwazi. Mina ukube kuthiwa nguwena ngabe ngiappreciate lokho engikutholayo ngoba uzobushaya inyoni uzobushaya itshe lodwa ushaya inyoni ezimbili. So uzokwazi ukuthi uspend isikhathi nengane uphinde futhi ube nale mali oyidingayo because uma ngibukisisa ingqikithi yayo yonke lento le ukuthi wena udinga imali. And ngiyafisa nalapho ukuthi ngikusize. Nasekuqaleni ngakusiza namanje ngiyafuna ukuthi ngikusize. Ngale futhi kokuthi mhlawumbe ngizokubambela amaqhubu noma khona engizokwenza. Uma ungangitshela nje inani mfethu hayi namanje nantambama uma ngathi angiqale ngiyoklina ngenze konke ngingaqala. Wena nje shona inani mfethu. Sikhulumele nje phezu kwenani. Ngiyayidinga imali nawe uyasibona isimo. Okay mawakhe. Usibahle la mfethu utshengisa ukubona nembeza yabo ukuthi sonke lesikhathi because mina nje bengiready ukuthi la sizola impi enkulu yabo sizola indaba yekhadi lengane because lo muntu ubaleka nengane yakho and everything only to find out ukuthi story siyajika manje kahle kahle lo muntu lo kumele kuyena ngempela ngabe usibhalele uyena lo hleli ngala wena uhleli ngala but angikujudge mfethu umuntu yayizo lonto le so njengamanje kuqhamuka nesolution ukuthi vele bebesemaplanini ukuthi bathola unini umuntu ozogada ingane and everything ingane kabani eyakho so ubani ozobehlala nengane sonke lesikhathi wena so you gonna create a bond with umntana wakho while uhola futhi on top of that because vele bazobe bekwazi ukuthi uyahola every month njengoba umuntu ofuna imali because kahle kahle ngiyayibona nami ukuthi kahle kahle story sonke la ukuthi wena ufuna imali ikhadi lengane ngizolithola impop mayesho njalo no le khadi phuma kuyona le khadi phuma kuyona le khadi intombazane ngoba ikhadi angithi uchazile ukuthi seyifixile so mase seyifixile ingane izozithola masina 18 masina 18 izobe siphumile esandleni sami kuzobe sekukuyena umntwana ukuthi ayidecide ukuthi uyafuna uqhubeka ukuhlala nami ngenxa yendlela bengimphethe ngayo noma usefuna ukuyibona ukuthi wenze njani noma uya kuma wakhe futhi uqale ukuyibeka wena le mali mina ngihamba la uqale ukumholela umntwana 18 uzokhipha sena 18 yes uzokhipha sena 18 kodwa yakhe phela umntwana hayi akuyona yakho kanjani manje ngathi umntwana wami no usebhimbisa manje usunyathele emsileni imali mayiphuma izokhishwa umntwana esena 18 nakhona uhlangene nemali ngaphandle lenziwe ngikholela yona imali ngisazayithola ayikho inkinga wena uzobuyithatha phase ngowakho khuleka into ekanje waphela izobe isayinwa yimina naye wona uzobe usithatha phi no mara sibahla angisho into esizama ukuyilungisa la ukuthi ube khona kwi part of ifamily manje ufana ukuthi usune family ngoba umntwana wakho uhlala nale family nawe uzohlala nabo nibambisane ekukhuliseni umntwana nasekuseni uthola imali futhi every month so I think mina iyayenza sense angazi kuwena mawakhe mhlawumbe inkinga futhi ngingakhona ukumsebenzela usibahla Barika on top of that ke leyo mngani benu ke from nizobe nisahlalisane kahle the one how sithini ngayo mina ayikho inkinga kumina ngoba njengoba ngihleli nomntwana wakhe kusho ukuthi anginankinga naye ngisamthanda njengomngani wami yes sizoqhubeka nje sihlale kahle only if yena ezokwenza izinto ngendlela right ezosiphatha kahle nathi umndeni ngoba phela kufanele afike kube uyena osihlukumezayo ekubeni simzamela impilo no man it clean so ngengimibuzele nje yena engakakhuluma usisi wami ukuthi mangabe seneke mawukuthi mhlambe ke uyaphinda uyazama impilo yakhe mhlambe uthola umsebenzi kwenye indawo besides nina ke nomndeni lo nizobe nimnike wona mawukuthi uyaqhubeka ufuna mhlambe move on nempilo yakhe is it still allowed to do that angimvimbeli akunankinga ngamsiza nami noma kuthiwa ngikhona engakhona ukumsiza ngakho ukuthi impilo iqhubeke yes so nje wena sibahle kahle kahle into engiyifunayo ukuthula ne so wena yonke lento le isihleli kuyena ukuthi yena uyithatha kanjani from now on sekuyena nje ukuthi uzobe iphethe kanjani lento engimnika yona wow cool I mean I'm happy with that mfethu ngibonga kakhulu so mawakhe yasizwa ke story ngiyamuzwa so wena uthini intombazane because igcineni sibhalelwe wena and ufuna ukwenza sure ukuthi ugcina uright unembeza wakho right if kukhona ama decision esiwathathayo ongekho happy ngawo you allowed to say something yabo usho ukuthi no mina angikho happy but ngalento kanje then ke sibone siphuma kanjani kulo nkinga cha mina kudinga kusho ukuthi anginankinga ngizokhona kube isisebenzi sakho umngane nami lo futhi ngiyajabula ukuthi sikhona ukuhlanganisile sakhona ukuxhumana salungisa lenkinga
ngoba manje ucabangela umntanami wacabangela nami ukuthi ngibe ngizohlala kwakhe ngibe isisebenzi ngibe ngidla mahhala ngihola futhi ngapha konke nje kumahhala impilo yami sazobuyela kahle isimeni ibe right futhi ibesha ngiyabonga nje kakhulu kusibahle ngibonge nakuwe futhi ngiyabonga impela umngane nami oqinile ngoqotho futhi ngisamthanda yiwo nje bekuziy'inkengana kodwa sengiright manje yeah because sometimes mfethu ama-decision esiwathathayo uma sicabangele iy'ngane because ekugcineni uletha umphefumulo emhlabeni ongenacala obviously umphefumulo uzofuna ukubonda noma wakhe yabo so nawe ngicathi sithuba lakho lokuthi manje ulungise wonke lamaphutha because you've never been there for 8 years ungekho eduze wengane yakho manje isikhathi ukuthi uqale phansi because ingane sonke lesikhathi yazi ukuthi nawe mawayo wangempela yabo so kumele uqale nawe uzobonda nengane yakho nibone ukuthi nilungisa kanjani yonke lento le nathi sikhona sozama ukuyimonitor the whole story usibone ukuthi mhlambe usizakala kanjani even nama social worker because vele usuqalile indima ama social worker angenile so nawe usibone ukuthi wachazela ukuthi kuse umama wangempela kusekhona and ayafika shemezomcheck ayafika zocheck umntwana isimo sokuthi ni right nekhaya and everything so I think it's perfect mase kanjalo mase semthethweni ukuthi uphinde futhi usho ukuthi no usekhona umama wakho wangempela ufikile wazodimanda ingane but sikwazile ukuthi sihlale phansi sixoxisane angazi ukwenza ukuthi umbeke kahle nakuma social worker ezokwazi ukuthi abe part of ingane yabo yeah I think lokho kufair for everyone bayakunenkinga no man thank you very much Sibahle mfethu ngiya appreciate kakhulu for lento yenzile for umntwana and nokuthi futhi uphinde umamukele umngane wakho empilweni yakhe ne yes my sister wena usibhalele ntombi uthini intombazana uthini mfethu Sesivala Kanye ngithi ngiyabonga nje kakhulu futhi ukwazi ukungihlanganisa naye uSibahle ngikwazi ukukhuluma naye silungisa izinto hayi ngiyabonga kakhulu sesizoba right ngobiyela kumsebenzela siba abangane siqhubeke nje impilo njengasekuqaleni ngiyathembisa ngeke ngisamphoxa ngeke ngisamthola futhi omunye umntwana ngimshiye naye exactly ntombazane because ekugcineni ukuyiphatha kahle nje mama nginawe ntombazane because ekugcineni mfethu amaphutha siyawenza kodwa phela manje sikhumbule ukuthi senzeni because manje wena ufika la wakwenza ngathi ndibe kungayilutho ukuthi ushiye ingane for isikhathi esingaka mina kodwa hayi sengiyasibona isimo ngiyabonga nje kakhulu please mama sometimes for i-future ke ntombazane mawukuthi ufuna neplan ngempilo yakho iplan kodwa ukhumbule ukuthi khona abanye abantu abancikile empilweni yakho uba affect yabo yeah exactly so bafethu sizula istory Mzansi sayizwa indaba ingiphendukele kwamina kuqhamuka izinto bengingazazi bengitshela ukuthi ngiyazi usiswami besibhalele befuna usizo lethu esho ukuthi ufuna ikhadi lengane nomntwana kanti istory siyaguquka sonke sibuyela kusisi Sibahle ukuthi uyena obehleli nomntwana sonke lesikhathi uyena obumama umntwana even manje umama womntwana uSibahle ngokwamaphepha eSouth Africa so mina ke into esengiyenzile ngenza into emnandi kakhulu ngakwazi ukubahlanganisa abangani bazosizana bakwazi ukuthi baqhubhe impilo iye phambili nomntwana akwazi ukuthi abe khona abazali bakhe bobabili bekhona because nabo abazali bakhe njengamanje kumntwana owangempela nomzali owangempela ngokweAfrika so thina ke okwesimise kanje sabangani bethu ngusandile kwaMagwaza ngicela ukuyigqobha lezozo ngencanye ibhadi kahlangana ema comment section sibone ukuthi le siqeda kanjani sibasize siwafunda ama comment ngencanye ibhadi danko